Ethi sisezulwini. Abafana sebedlala ngaye. Awu, ngiyazwezulu. Siyacela ngiyazwezulu sipho ukuphila. Nemkhuhlane lengaka sicela uyiqede. Iphele. Futhi ke wena wawungeke ungayiqedi shembo ingcwele. Wawesaba ngesimo sasemhlabeni sawuhulumeni. Nawo uncenga ukuthi cha ngaphula ngihambisana nawo uhulumeni kodwa kwahambisana naye ngoba kwathi noma sokuvaliwe sokuthiwa kuvalwa amasonto kungasontwa wathi wena cha awuvali abasontele emakhaya. Sasontele emakhaya nje. Asazi wena wawungasonti ekhaya ukuthi wawusosonta kuphi. Kusho ukuthi wayeka ukusonta. Ngoba ngisasonta. Thixo wami dwala lami wena uzikhohlwa ngami wena uzikhohlwa. Wayengenandawo uthi uzolalaphi. Wazwalala lapha ngezansi phakathi kwesundu uthi khona lapho ubuyele khona lapha. Uma wehla ngezansi uyayibona loo ndawo. Isibhalwe bona obaba mkhulu abekelala khona. Engenayo indawo uzolalaphi. Ehamba ngeenyawo zingekho iy'moto njengoba sesiney'moto nje manje. Lo muntu onjalo uthini wena ngaye? Njengoba nonyazi luhamba izwe elingaka nje luhambe emkhondweni kababa mkhulu. Luhambe ey'nyaweni zakhe la ihamba khona. Ngike ngafika ngapha enyakatho ngangiye khona nami emhlanganweni ngibuka amahlathi mina ngihambe ngibuka amahlathi nje kodwa uShembe ehamba lapho kulamahlathi angaka wayehamba ngani? Ehamba ngeenyawo. Enganamuntu omunye. Bathi abanye bethi bamphelekezela laba sebaphendulile behamba naye ehamba la ehamba nabo bahamba bahamba bathi hayi cha Shembe ngeke siyimmele le nto thina. Baphenduka babuya bamshiya bathi hayi hamba wedwa. Wawuvele ufike wedwa. Babuyele emuva. Bamyeke wahamba wathi angibuyele emuva mina ngiyaphambili ngiyofuna abantwana bakaNkulunkulu. Njengoba sikhona nje singaka. Asazi kuwena. Kuthiwa nawe uzohamba uphindele emuva futhi. Awufiki wamuntu kodwa lonyazi lusho njalo. Luthi angivimbi umuntu. Njengoba silapha nje luthi hayi mawubodwa kodwa kusalungi. Hamba phindele emuva. Uyazi uNkulunkulu bayinto eyodwa. Ngikhumbula uthungo la. Lwathi uthungo alivumba singene ezulwini. Lithi asivumba singene ezulwini. Tosishaya ngemvubu. Lufike lwathini unyazi? Yikho ukuthi bayinto eyodwa. Luthi unyazi ngeke mina nishaye ngemvubu. Ngizoliyeka nikhona lapha nihlunge khona. Lizohlunga khona bhasobhana. Bhasobhana ngempela ungahlungeki. Njengoba kwenzeka zonke lezi zinto lezi nje, sothiwa singasakuboni wethu ushoniphi. Asithandazeni bangcwele benkosi, silulandele unyazi. Sinawe Shembo ingcwele. Kodwa uke wakhuluma kuthiwa wayeyaphi, wayeyaphi Cape Town. Konje wayeyaphi? Ethi ningilahlile. Ngihambe ngedwa. Shonini eMozambique. Wathi ningilahlile ngihambe ngedwa kodwa nithi nihamba nawe. Usithethelele Nkosi yamakhosi. Singabakho noma kunjani. Kushuthi kwase kuthenje kancane sasala. Sithi usithethelele kuleyo ndawo. Wena umgezi wabantu sigeze baba. Vele uyabageza ke vele. Ofika kuwena ufuka umgeza. Hey bangcwele umqalo wendlela efika la lo muzi wawungekho la. Wawula ngezansi. Bahlala bekhuluma abanye ngawo. Wawula ngezansi. Hey uShembe uNkulunkulu. Indlu ayekhelwe ngayo kwakuyindlu amasoyi, angazi noma amasoyi bayawazi nabantu. Amasoyi la ehlatshwa ngesipedi. Aphume nini nenhlabathi notshani. Abese bekwa ahambe kanje ubona lokhu luganga ngwemikulu. Luphela indlu. Wayelala lapho kuleyo ndawo. Kusuke emuva nje kwase kukhushuka sokuzala. Njengoba umuntu okhuphukulela waletha lapha kwase kuwubaba ozalayo. Hey babhukulile lo baba, ngiyacela ithethelelo bonke baba Shembe Ngcwele. Obaba babesebenza la. Noma kwakubuhluthuhluthu kodwa basebenza ngoba nakho umsebenzi wabo ukhona. Wayekhona amadoda ayilapha obaba uDladla, ubaba wakithi uButhelezi, noSibiya ke lo bekhona, noSibiya phela. Kodwa ngazi baselengihleka ngithi babekhona lo ndwandwe ababekhona, kodwa ke ngisho ukuthi ke hey kwakwekusuka ibhengu kwakwekusuka ibhengu njengoba ngathi nje ngiyehla nje esho la engikhumbuza nje uNtombela, kwakwekusuka ibhengu la, lo mnyakukhomba omunye esweni, omkhomba omunye esweni, kuya le kubangwa lo muzi lona uNkulunkulu ake ubethela ungayindawo, wahamba umuntu ohambayo. Ngike ngakusho lokhu ngithi lapha amasonto akabamba amabili la, elinye isonto ekuseni, elinye isonto emini. La sengimdadlanyana khona ngoba kodwa ngangimncane, angazi uNkulunkulu wayengithandani. Ngangimncane kodwa ngiyibuka zonke lezi zinto, lisonto emini, elinye isonto ekuseni, kodwa uNkulunkulu waqoqa konke lokho wakuchitha kwaphela njengoba nibona nihleli kahle nje. Ngezwa la ngapha koduma besabe bekhuluma into enjengaleyo, bethi amasonto azayo amabili, angibezwa bekhuluma, okusho ukuthi uShembe ngempela uwumuntu obangwayo, kodwa phela asimbangi impela, asimbangeli impela. Shembe ingcwele, ngiyacela mina sengathi ungasipha ukuphila nabantwana bethu babone ukuthi senzani, kungasali kodwa lapha ekhaya. Ngeke ngithandaze ngithi kodwa Shembe lo mzi wakho uyokwenza njani mase singasekho, ngoba nemikhuhlane nathi ibhokile iyasithatha, cha iyasithatha. Kodwa ke mina hayi angikaguli, mina angikaguli kuthela lo mkhuhlane omkhulu. Nangu uNtombela wagula lapha ebuhleni, kwathiwa Ntombela hamba ekhaya, wanqaba wathi ngizofela la. Lwathi uNyazi cha bo, hamba ekhaya uyofela ey'nganeni zakho, wathi ngizofela la, kodwa wagcina ehambile. Kodwa uNkulunkulu wamsiza uNyazi wezulu lamphilisa nangikhona. Pho nathi asiphile Nyazi lwezulu. Ngithi bantwana benkosi, le ndawo le wayilanda inkosi uSolomon ebona ubungcwele bakho ekulande kwelaseNanda, wabona ukuthi hawu lo muntu uyingcwele, lo muntu angimlandise la, lithi igama lakhe akeze la azokwakha isibhedlela la. Isibhedlela nje lesi. Yiso lesi sakhiwe lapha. Wathi uma ngabe sehluleke kodokotela, hluleke indawo, wathi cha sengoba letha lapha abantwana basendlunkulu. Akungapheli ke shebo ingcwele. Noma bangahlatshwa ngameva ngiye ngizwe bekhala bethi kunameva la eh ameva akhipha izono lezi zakho. Iyahlatshwa ngani thina? Ngona kusikhona. Akhipha izono. Woza kuzophuma izono la. Ubushozi. Awamhlabelelele. Kungani? Hlabelela. Kungani bantu lonke? Woza nalo. Woza nalo. Woza la, woza. Ngiyalifuna. Woza la ngoba ngiyalifuna phela. Nalaba bafana laba sebanqume intambo ngazi intambo bayinqumela. Aningayinqumi intambo sibezinde. Nisho sinikele bakithi sibezinde lezi ntambo. Kanti sisenzani kanti? Sibulawa umcimbi wawukuphi? Hayi uyabona ke manje ke siyayona ke lento. Akubajazwa Akubajazwa Awokukhulu Khulu kangaka Akubajazwa Akubajazwa. Ngiyayincengela njalo kuwe. Ngincengela kuwe Shozi. Ukuba ungithande. Sithandane. Balisho njalo ivesi bantwana benkosi. Lithi kungathi ngalibabaze ligama. Kodwa yini kodwa kithi? Ngoba uShembe uyasebenza. Uvusa abantu abafile. Ubuyisa ngisho abangasekho sebalahleka. Uyababuyisa. Ngisho idumbe engaseke ngasathi udashonaphi kodwa bavela kuyena. Ngikhumbula ngeilanga kwakufike kusewuthungu la. Kwafika ingane lapha eyayingakhulumi. Eyayingakwazi ukukhuluma. Kwase kufike ngahambi. Wasethi babeke indaba. Wakhuluma nabantu abasezulwini. Behleli lapha. Kwathi emva kwesikhathi yasisukuma le engakwazi ukukhula ukuhamba. Yasithi cha cha yakhwela phezu kwaleya engakhulumi. Ithi msuseni nangu phezu kwami. Umuphiko ongakhulumi. Okwenziwe ubani lokho? Kwakukhona la. Kwakukhona la. Ngithi ke kungani ke pho singalibabaze ligama bangcwele benkosi. Asikahlehli. Asiye phambili bangcwele. Ungabusahlehla. Hey mina azange ngihlehle ngiyakhumbula zonke into ezibuyayo. Njengoba sokuhlala unyazi lwezulu nje. Kwathi sokumabhidi la bayazi omama ngabasha ku-14 la. Ngabatshela ukuthi bomama sengiyahamba mina ngiyale eGospel. Ngathi angazi-ke ngishiya nina kodwa mina sengiyakhona. Ngathi uma ngifika lapha ya abantu bakhuza ingcwele kimi namanje angiyikhohlwa leyo nto. Ngathi mangiqhamuka bakhuza ingcwele bathi hawu kanti uyingcwele likhona ilinda. Ilapho engabona khona ukuthi hawu kanti abantu balithanda ilinda. Bengazi impela ukuthi abantu balithandile. Lithandeni kakhulu bantwana benkosi. Angazi Shembe engcwele ngangiba yidliwana ngoba nokweluleka Ilule kakhulu kuyangehlula. Ngile ndoda nje ehlahle esheshe ihlehle. Ilokho okungihluphayo. Engithi baba ngiyacela ngiyathandaza Nkosi yamakhosi ungalikhohlwa ilinda lakho. Nami ngithandaza bangithandaza emthandazweni wami ngisho njalo ukuthi khumbula ilinda. Ungalibali. Basebenza abantwana bakho baba. Baswela wona amandla babhukula Shembo ingcwele. Engicela uba ubaphe amandla uba lo muzi bawusebenze. Noma ubona Shembo ingcwele kungalungi lapho ongalunge khona kodwa bazama uyobuya ngelinye ilanga sokulungile. Bayabhunkula impela bona Nkosi yami bonke akekho ongasukumi. Ngisisosha siyasukuma sinikele. Akunandaba nalo onganikele wakhe lokho. Ukuthi wakho umnikelo ushonaphi. Ngokwakho lokho. Nonja sesishilo unyazi futhi. Lathi umuntu ningamphoqi. Nayingafuni myekeni. Uyazi la isebenzela khona. Ngithi abantu bakho basebenza bacela isibusiso Shembo ingcwele. Bonke nokubonayo okuficayo bacela isibusiso. Nezingane zakho lezi zonke ezikhona la lapha ziyasebenza zithi cha ngeke sisale elinda utonga. Siyasebenza. Ngithe baba ngimfishane mina nasekuphi nje basebeyangazi la emasontweni engihamba khona. Uthi uma ufike lokho ebajabula bajabula ukuthi azosheshe siphume. Ngempela ngisheshe ngibakhiphe. Kwathi omunye ngapha ngifike ngapha mawuya ngasemaphophoma kwelinye ithempeli. Wathi umshumelo uyabona usuzobona abantu lapho wena. Usiyabakhipha sebahamba bohlala lapha emathilungu. Ngathi mina cha kulungile phela. Bawuzama impilo la khona yokudla. Ngoba ngiyashesha phela mangifike la ikhona ngiyashesha. Ngilikhiphe iso. Awufunakali bakithi umuntu azathi angisayi lapha. Njengaleli sonto esathola ngapha sisakhanasi isitesi. Angikhohlwa. Ngapha eNewcastle. Angihamba noSele. Ngemoto. Baqhama hawu sebebiza leli gama sebangithalona. Bathi hawu nangumathalente. Nangumathalente. Sisemotweni, sebema mabema lapha, bathi niyaphi? Sithi thina siya ngapha kwelinye ithempele, ngapha kuqoqwa abantu khona ngoba kwakho isitezi elinde. Bathi hawu, ngeke sasala, asiye, sesiyayeka le kwankozo kayiphumi. Hawu, ngithi mina le nkonzo kayiphumi igama lethempeli. Bathi cha, inkonzo yakho nayiphumi, nawe kuzoba inkonzo kayiphumi nawe. Baba, Nkosi yamakhosi, abantwana bakho, mningi umsebenzi wakho, Shembe oyingcwele, ozowenza. Afunala abantu basale, Nkosi yami, bengaselwini kuba usebenze ngabo, ngoba wena uze kuthina, thina abantu bakho. Nkosi yamakhosi, sengehlela ngezansi, sengibiza isithuthi sokuhlala. Amen. Amazwi amnandi sothiwa umfundisi wenkosi, inkosi izimbusise. Sizoba inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo sama-215, 215. Sicela umvangeli uMkhwanazi wakhona lapha ekhaya sihola lesihlabelelo, inkosi imbusise. Nkosi usuphama kangcwele. Insasi enomlando evunywa abasezulwini vangeli lagudla iy'ntaba zakwaceza elaliyophundula umuntu ekoneni ebelingaziziba zasekulahlweni ujwabuluka ngiyamethanda obenyathela ngamazembe ezulu ovimbela abantu besasemhlabeni wanyathela ngelasentabazwe beyokhongela ubungcwele Umagquma namathafa asekungcweleni afika luza udumo lukabhombela isitima lasamampondo ithole lafohla imvalo ebevale emasangweni elalizwisi lombiza bethu uyagobhosa njengamanzi othukela ubengenakuvinjelwa undaba ezehle ntabazo zehle zajula zehlele emakhosini emthandeni kwamaphumulo zathi mazikweli phezulu zabantu emvunge zavungazela Kuyawamangala amadoda amangale kumaqhamuka nomlungu usayitsheni wahloko. Wavula iBhayibheli lavuma, wavula iTestamente lavuma. Wethu noqandeni yazi ngokwakhe nomlethi kamadinana zonke izizwe zithulele. Sidlwangu dlwangu dobomana nkomuza kwaphukupho. Ozakuthi kwesikanyathi bazumlamlankunzi engabe yeke zabulalana inkunzi luphondo lolu. Hlabezinye ematwebeni ugebhumbana phansi kwalasemzumbe lethe ezinye. Bafika babikelana ngakankalokazi bethi ijubo oluphakade benqamagquma namathaba. Wayefakazela ibeni usigebenga khambulu benjengomfunzana. Ethi ifakazelwa amakhosi akwaDlamini umdibaniso. Bazwile udumo oluphakade lukabhombela. Unyathela bemphika kanti ubezofakaza ngomngcwele. KwelaseBonazile usitimela sama lapho ngamanga khona itimela. Ngabe sezwa ngotokoloshe lasemzimkhulu ethi indaba nkulu isekuphakameni. Bethi ukusitha kwenyanga sezulwini bekuzositha abasemhlabeni. Udumo oluphakade leqamaguma namachapha ngobhombela beliyofungela ngolangaphuma sikotheni abalothale abangula. Usanda simemsebenzi njengelanga mahlombe ngwagunguba luhlahla sonke besingahlalwa nyoni. Sasehlelo ngezezulu kuphela incidi incidi egidi sekade kwasabegidisi. Ophuhla phasi ophuhla emzini umakhosi ekuphakameni. Omhawuphala labosinda basengozini. Uma nesithebeni obenze ngensonyama ubhekwa afika ngakwelaseCharles Valley. Babebhekwe ngabansundu nabamhlophe. Ivangeli lokusanokuhlwa beliyofungela ngenyanga sezulwini. Umkhonto abazwe amazulu nobazwe ngonhliziyo nosokhamsela. Base bethi ukusela indungajama benosenza ngakhona. Kuthe labafosi namadoda behlala etekuleni nandebhamba abethime kwabusa nyanga sezulwini. Bahlathela abafuna izazi ezazi umuthi kwelasenyakatho. Umuthi kawusebenzanga lutho usodida sodida imali ukuphindelela. Odida izazi zasenanda. Induku amadide befihle emzini amakhosi engqayizivele. Ithe ujabula ukunyathela ukuphindelela emzini wamakhosi engqayizivele. Ebisibonakala embeka amakhosi kwelasemaqadini. Wayefakaza usilwane inkosi kwabangcwebe emaqadini ethi uluzwile enhlakomuzi udumo lenyanga sezulwini. Iy'nyawo zenyanga sezulu beziyofakazela ubhombela. Bengayifakaza udaba ebelibe lethu luzwile udumo lenyanga sezulwini. Inkosi enyathela beyiphika bethi umthetho ohlabusa umdala kanti eminye ihlabisamila ufunge ngothingo lenkosazana usefo sasezulwini esibasefo esibawele kombili ukhipha amakhafilithi omkhipha oduko nakumnawa benkantolo lesula icala lingenamthelela inkosi efungisa ushiya lo mhlaba athi hlazana ngushiya lo mhlaba noyikhotha imbenge yomile uyofisa nongimbe libe Kwatala ingcwele eqhaqhele emazulwini inabele kwezimuka zanabele zantshakadela okonkonyana ulucezile ubisi lukanina lendaba esezwe ngedoshaba likandaba ezithuma phole kungcobe ngalibangasana bemela loto ngesandla ntendela bindo isidoda kwelishisa abaxumbi balo bekhebezwa lesesandleni omkhabakhabe ephindele ngimabopho afinde inhliziyo ophakele nabamzonda bequbisa ibhadama elihlala sasezulu bedlala ngegeja ezulu bethi banyonyisa Bamamba iqhoba zamaqanda ayiphusha zalalisa indaba emaphepheni. Baxaba busekwana bebengasuthi izila kuthiwe ngolufele ebumnyameni. Ikhakha sinibuka noma sanusabona ngenyongo siquze singadli inselo zamuntu. Inkosi abayibize edebheni ayikhothi kwadideka amajaja jaja wona. Thixo zonota nebuka beze ngezebula zonyazi zimalanda zimhlophe. Emkhumbi yasemtateni yaswela ukutatanyiswa ingaxoxela amagwaba abexhobana phesha kwelasemelika ijawa Obama into abantu abamnyama. Indidandidani yabadida basemhlabeni abakwazi ukubona inyozi malivele ezulwini. Udlalanyana othingo lenkosazana wavula onyozi bathi ufele ogovuka bavukwe esififaneni amaqhuphu. Ondlela nyoni ngasezulwini ayavula nyazi babathi ufele govuka bavuke sififane namaquphu umenza kanze lwezenza loshintsha isivivane amanqina mgaqo ephusha zasemhlabeni efika zantingasha ebengasibani isivivane sasezulwini ndabefika efaka zimpoka mshukwa ethi udumo oluphakathi uluzule abeliyobeka isivivane udumo lwasezulwini liyabahlula abasemhlabeni ngoba unyathela bemphika inkosi enyathele kwadamukusa kwaphinde kwahle kwadamukusa inyandebeli lehlozini unogwidu bebika isivakashi ethi liyezunya lwasezulwini hlela nto abangaphesheya bana bezobika uthi ngigezisisile sabo sesiqalekisweni nangu umkhalabukisile samabandlelekweni esikhona savuma abafakazi umntana ka-15 ndoda ka-55 ethi ucosha amabhombela esibona enyazini sile samabandla esimcela uzamcelo zamcela bagqile ekhokheni esibasasendlunkulu abathi ngena unyazwa busa uhlimbidla abalalisa amaqubula kwazengena ezimigewu ebezuluma inkosi uthimba vele amagcina asemhleni besebephenduka inkonovu babewesheza wethembe unkulu zikagedeza esekumana amatsha ngoba wasezulwini abazange aphesheya emawezulu esekumana amatsha ngoba wasezulwini untaba ziwoguqe esekumana amatsha ngoba wasezulwini nontaba zikadini ikhulu esekumana amatsha ngoba wasezulwini abakwazi uyathilithika esekumana amatsha ngoba wasezulwini abazasosuthu esekumana amatsha ngoba wasezulwini abazikadini ikhulu esekumana amatsha Okungasezulwini zasezulwini fika bamvuma athi naselinda ntongo ubungemncinyane emlandweni akudumo leqamagquma namathafa obhabhadiswa amakhosi ezizwe awagumede kwamakhasa bathi abamdlula eqambela isigodo bathi kwaduka emini bathi bakamduka bamzwanga ngendaba bamzwe ngodumo bathi bakanimela bamzwanga ngendaba bamzwe ngodumo umphetha gqizama uqhankundla mquba abathi bembali izobaqhothisa enzokenza ukudloka ikesike sensimbi umkhipho wensikazi kwezempepho babethi bemaduna bebenyathela kwabasezulwini kuqabadela shone phansi izizwe usalo lakho udumo kume wena njalo nyalo wasezulwini zonke izizwe.